video ke Dan shokhuluma phela sibonisayi right Yebo ngiright. yebo sanibonani siyabonga kakhulu ama-holiday amahle uDr X Xaba umprofeti sisekhaya emsamo kwaXaba sinomndeni odadewethu zingane zabafowethu awungabala ngithini nje kugcwele lapha kwaXaba sijabulile nje ama-holiday kuhle kudelile shwabada nonkosi shwabada nonkosi nidle kahle ama-holiday nani ey'ndaweni zonke siyabonga kakhulu uNkulunkulu abe nani anibusise nonke ey'ndaweni zonke siyabonga nonke emaqhawe ey'ndaweni zonke sikwaXaba emsamo bode imani hloniphe ufatsi shwabada isho phela Shabada. nonkosi Nongemo nathi usibasebani.